Ngicela ulalele. I will share the word of God shortly bese singena kwinkonzo ye-anointing service. But ngifuna ukukhuluma ngaphansi kwesihloko esithi lubheke uthando lukababa. Bheka uthando lukabani? Lukababa. Why ngize ngithi focus othandweni lukababa? Ngishiso ukuthi uthando lwabantu alifani nothando lukaNkulunkulu. No matter umuntu angathi ukuthanda kangakanani, angeke kuze kufike othandweni uNkulunkulu akuthanda ngalo. So la kunothando ongamelanga ulidelele noma ulidele uthando likaNkulunkulu. Uthando lwabantu kwalesekuthanda. Mara kunamalanga la kufika khona lento ithi xhifi. Athi kodwa Nkosi yami ngangenzani? Uthando lwani lomuntu. Uthando lomuntu luhamba luhambe lube namabala. Lokuthi ngangimthanda ngoba wayenje. Ngangimthanda ngoba ubenalokhu. Ngangimthanda ngoba ubenza lokhu. Abanye abantu baze bezwa amagama abuhlungu. Balahlekelwa yi-self confidence ngenxa yabantu abathi bayabathanda. Abanye abantu bahambe bezwa buhlungu balahlekelwa uqobo lwabo ngenxa yokulahlekelwa abantu ebebethi bayabathanda. Nikhona bazalwane? So namuhla ngifuna wakheke othandweni lukaNkulunkulu ukuze when storms comes, when disappointment comes, ungawele ezandleni zabantu abarong, kodwa uwele ezandleni zikaNkulunkulu. Uma ivunguvungu zifika, sewuza ukuthi wedwa, uzizwele ungabi wedwa ngenxa yothando lukaBaba uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Uthi lo munye nayihlabelela, qha angingedwa, ushilo wathi angeke angishiye. Nikhona bazalwane? Uthando lwabantu luyashiyana, lushiyana ngechoice, lushiyane nanga by force. Nikhona bazalwane? Uzulubona ukuthi liyashiyana kuthi nabamile lapha phambi komfundisi bayokwenza izifungo bethi bayathandana, bese kuba nalesifungo lesengingasithandi, bese sithini bazalwane? Siyohlukaniswa. Hawu, siyaqala siyashada, sesiyahlukana khona khona la. So ungena la uthanda khona, but uyazi ukuthi khona into ezokuhlukanisa nani nalothando. Mara uthando likaNkulunkulu alusihlukanisi indawo. Alunandaba ukuthi ufundile, alunandaba ukuthi unemali, alunandaba ukuthi uthando lukaNkulunkulu lusithanda, alukhethi. Nikhona bazalwane? Two, aluna limitation. Nikhona bazalwane? Alunani? Aluna limitation. Hawu, bayafika lapha bayafunga, ngoba mfazi wakho, ngoba mfazi wakho, ngoba indoda yakho, ngoba indoda, he, bese kugcine kuthiwa nize nehlukaniswe ukufa. Hey madoda, se already ungene kwi-contract. Uyayizwa le contract ongene kuyona? Le contract ongene kuyona already ine-end. It's just ukuthi awuyazi ukuthi i-end yakhona inini, but it's a contract enani? Ene-end. Abesathi ohlabelela kahle athi uthando lukababa lubanzi, lujulile, lumnandi nsuku zonke. Lumnandi kwenzeka, lumnandi kungenzeki, lumnandi abantu bekhona, lumnandi abantu bengekho, and lumnandi kakhulu nabantu beqhela, ngoba you get to experience the power of the love of God. Kwesinye isikhathi abantu abaseduze nawe bakwenza ungaluzwa uthando likaBaba uNkulunkulu, but nawedwa sewuhleli kahle ucabanga, uyohlabelela umhlabelelo uthi namhla Nkosi mina ngiyamangala uma ngibheka emuva. Ukuba wena wawunge nami ngabe ngaphelendleleni. Uzwa abanye bakhuluma bodwa, but as understand ukuthi uphila kanjani angasebenzi, as understand uphila kanjani angena support, kanti aba understand ukuthi uNkulunkulu mayuthando lwakho kithi nabantu lukhulu wanikela ngendodana. Hallelujah. Ngizophila noma ngingasebenzi, nganikelelwa mina, ngafelwa mina. Kunomuntu owathwala isiphambano, washaywa ngenxa yami, wathwala amacala ami, wathwala ububi bami. So noma ungayivala iminyango, owami uNkulunkulu uzayivula, ngoba nganikelelwa mina. Hallelujah. Ngafelwa mina, Jesus. ngathandwa mina. Oh, hallelujah. Nikhona bazalwane? Wena uhleba umuntu owathandwayo, you're wasting your time, ngoba uyomhleba ucabanga ukuthi akeze ukubuya abuye. Nikhona bazalwane? Athi lirato la Jesu liyama ka liba kade limhleba izolo, athi liyama katsa lirato. Athi umbonile, sinikele sonke, akanikeli nokunikela, akezanga nasenkonzweni yabomama, noma sithi akenza ukuthi akenzi. Nikhona bazalwane? Haleluya. Nikhona bazalwane? Bacabanga ukuthi ngeke ubuye, ubuye ngakusasa ungasacabanga, ungasahlabeleli isiZulu nesi nani, uhlabelela isonga uthi tana moya wokwetsima yina yilava wena, tana moya wokwetsima yina yilava wena, yina yilava wena, yina yilava wena, yina yilava wena, yina yilava wena. Size kuMoya oNgcwele, size kuNkulunkulu Baba, size kuJesu indodana, size kuMoya oNgcwele. Nangabe sinalaba babathathu, asinyakaziseki, ngoba uthando lwabo luyasengama. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? So noma ungakhuluma noma ungathini, asikazange emntwini, size kuMoya oNgcwele, size kuNkulunkulu, size kuJesu owasifelayo, ngoba uthando lwakhe silubonile. Nikhona bazalwane? Luyamangaza uthando lwabantu, ngoba abantu noma bangabendlu yinye, uthando lwabo luyakhetha, luyakhetha ukuthi le ingane kabani, le ingane kabani, lona uzalwaphi, le ndlu le ayiphumeleli, le iyaphumelela, laba bangcono kunalaba. But namhlanje ngithi funa uthando olungakhethi, olungakhathali futhi ngawe. Wakwamuza uma wakhe sekuthethisa, athi kunini ngikutshela, okusho khona ukuthi sekuqala kukhona la sekuhamba kuhamba kwenze njani, kuyakhathaleka khona. Nikhona bazalwane? Kunabantu asebehlele emzini yabo, hayi ngoba bayathanda, khathalekile nethi nje sewuthule. Nikhona bazalwane? Kodwa khona endleleni sekunjani, kukhathalekile, ngoba noma ngakhuluma kuyafana, noma uthulile kuyafana. Sevele athi awu Nkosi, sekuyobona wena, wena Jehova uyazi. Nikhona bazalwane? Funa uthando likaNkulunkulu. Why sifuna uthando likaNkulunkulu? 1, luyasivikela. 2, luyasilwela. 3, luyayivula indlela la ivaleke khona. So kusho ukuthi uma nginalolu thando, uma luphelo lwasemhlabeni oluvikelayo, uthando olukhulu luyangivikela. Uma lukhathala kungilwelo lwasemhlabeni, olwasekhaya ezulwini luyangilwela. 3 uma lungivalelo lwasemhlabeni, olwasekhaya ezulwini liyangivulela. Nikhona bazalwane? Shortly as I'm about to pray, there's a man, a young man in the Bible by the name of Joseph. The Bible said he was loved the most by his father because he was the last born. Uyawazi ama last born. Kuna something angazi ukuthi kuma last born kunani. Mara nje ama last born anento nje lanayo kubazali. Nami ngiye ngibuke ngibuke i-treatment ye last born yasekhaya ngithi hey, ngekhathi zethu kwakungenzeki lokho. Wena ngesikhathi kunguwe bewushawa ngebhakede nangogqoko nangephini nangale qhamuka. Mara kwi-last born uzabathi ungaphinde sisi, uyezwa? Wena zange bathi ungaphinde sisi. Wena wawuthi ungena uhlangane nesibhakela, uhlangane neqhoks, uhlangane nesicathulo, uhlangane mari lona kuthiwa mfana wami ungaphindi phela uzothukuthelisa osisi bakho. Hawu, lo sewuthukuthelisa thina, akasathukuthelisi yena mzali. Ama last born ke lawo. Ama last born anendlela yokuthola izinto ngisho angazifunanga. Thina sasingaphathi imali. Mara ngayibona imali iphuma kumkhulu. Hathi ungabakhombi bosisi bakho. Fake ephaketheni. Ungabakhombi bosisi bakho. Thina nawuthi bakutshela kahle athi funda ntombazane yami, imali iyasetshenzwa ukuze ukwazi ukuthi uyisebenzele. Nikhona bazalwane? But this young man, into enkulu evelayo ngayo ukuthi number 1, he was loved by his father ngoba wamthola ebudaleni bakhe. That's number 1. Lithe kumthandeni kwakhe wayisemenzela ingubo of many colors. Hallelujah. Engicabanga ukuthi yiyo lento eyasusa inzondo kubafowabo, ukuthi thina sibe khona akekho wenzelwa ingubo, akekho wathola lolu thando lolo lutholwa yilo. Nikhona bazalwane? Lithi he was hated by his own brothers. Wazondwa abafowabo, hayi omakhelwane, hayi abangani, his own flesh and blood. Ungathuki na your own flesh and blood ikuvukele, aqale ngawe. Ungavuki, ungathuki. Uyazi ukuthi kuneminye imindeni ephila iphila lenye into ebuhlungu. Uthola ukuthi labantu abantu bandawonye, mara ngeke usho ukuthi abantu bandawonye ngendlela abaphila ngayo. Nikhona bazalwane? Wena bakufuna nangabe kunemisebenzi kuthiwa nabo galaza bamabhodo hamba uyopheka. Indawo yakho nje nabakubuka uphelela lapha kugalaza, phelela emabhodweni, akukho okunye. Noma sekuthathwa iy'nqumo zala ekhaya angeke ubizwe emithiningini, uyobona sekwenzeka. Joseph was hated by his brothers but loved by his father. Hated by his own brothers but loved by his father. Nikhona bazalwane? Now ngicela sibukene uthando lukababa ukuthi lwenzani. Lithi iBhayibheli nabamzonda kwafika kubo ukuthi abambulala, bayibamba imeeting yokumbulala, bahlala phansi bathi sizombulala. Bathi nabafuna ukumbulala, lalela nansi into, nabafuna ukumbulala bathi bayabuzana, siyofika sithini kubaba? When you are loved by father, umuntu akakwazi ukukwenza into angaphenduli kubaba wakho, akakwazi ukukuthakatha angaphenduli kubaba wakho. Uthi noma ekuthakatha unesazela sokuthi ngiyothini kubaba, ngiyothini kubaba. Bathi simbulale, siyothini kubaba wakhe? Wathi omunye, hayi asingambulali, asimphose emgodini, sithathe le ngubo yakhe sithi udliwe izilwane zasendle. Ebazalwane, amadimoni nabathakathi nabantu abamelene nawe Abanamandla phezu kwakho ngenxa yothando lukababa. Ngenxa yothando lukababa. Ungamuzwa kuzame akuthola ungazameki ajike kuloya yena athi wena uyaloya ngoba yena uloyile wangaloyeka ngoba uthando lukababa lubuyisele back to the center. Nikhona bazalwane? So they wanted to kill him, but ubengayona lenhlobo ebulaleka kalula ngenxa yothando lukababa. Lithi iBhayibheli bamthatha bamfaka emgodini, batshela babakho ukuthi udliwe izilwane zasendle. Nayisemgodini uthando lukababa lwahlupha bona, bathi no, asambe siyomkhipha futhi emgodini, ngeke sambuyisela kubaba, kungcono sihambe siyokwenza njani, siyomthengisa. His own brothers. Bazalwane, singathengisani. Let us love each other as the Father has loved us. Nikhona bazalwane? Singenzi njani? Singathengisani. Ungabe umuntu ofuna ukuba muhle at the expense of other people. Ungabe umuntu ofuna ukuthandwa at the expense of other people. Nikhona bazalwane? Babona ukuthi sesiyimoshile, seze sathi ufile, kungcono singasambuyiseli kubaba, asenze njani? Asimthengi. Kwasho ukuthi nabamthengisa akahambi yedwa, uthando lukababa lumuzungezile ngasemuva nangaphambili, lwabeka isandla phezu kwakhe. So wherever they sell him, abamthengisi yedwa, uthando luhamba naye, alumyeka lumshiyi. Nikhona bazalwane? Bamthengisa, bamthengisa, wahamba nothando lukababa. What am I saying? Ngithi lento uNkulunkulu ayiphe wena yakho, akekho umuntu ongakuphuca yona, akekho umuntu ongakuthathela yona, akekho umuntu onamandla okuyihlwitha. Angawuthulisa umphefumulo na uthula, uthula nento yakho. Bangakuzonda, bakuzondela impumelelo, lempumelelo yakho wena. Bayakuzonda, bokuzonda baze bakuthande, ngoba angeke ithathwe kuwe, ngoba ekabani? Eya, uphiwe yona. Bamthengisa, nabamthengisa kanti lo mfana ubenalesipho sokuthi uyawabona amaphupho, abaxoxele namaphupho. Kwasho ukuthi uthando luphezu kwakhe. Above all, une-gift lengaphiwanga noma ubani. Bamthengisa kanti abazi ukuthi they are pushing him closer towards i-destiny yakhe. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli bamthenga baseGibhithe. Lithi nayisasekhona laphaya wabona unkosikazi kaPotifar, wakubona lokomfana kuphuphuzela, wakufuna unkosikazi kaPotifar. Kwasho ukuthi lo mfana sewuyibonile le ndaba ukuthi uthando luyangivikela. Uma uthando lungivikela, uma isimo sibiza ukuthi ngibaleke, ngizobaleka, ngoba uthando, it will back me up. Likhona bazalwane? Lithi iBhayibheli layimfuna unkosikazi kaPotifar, wabaleka washiya ijazi lakhe. Khumbula ukuthi ijazi lakhe lokuqala lenziwani? Kwathiwa aliyopresentwa kubaba, kuthiwe unjani? Ufile. Unejazi lelo cloth ngalo wena, people they don't see it. Unejazi olimbetheyo likwenza ungene la kuthiwa kungenwa khona. Unejazi olimbetheyo livula iminyango ongaqualify ukungena kuyona. Ebalekile njalo, lithi iBhayibheli wathathwa waphoswa etilongweni, ngoba lo mama wathi lo mfana ufuna kungibamba. Bamphosa etilongweni. Asekhona etilongweni, the love of God, it never left him. Lithi iBhayibheli inkosi yaphupha, yadinga umuntu ozochaza iphupho. Kwatholakala ukuthi akekho ozochaza iphupho. Onamandla okuchaza iphupho yilo ofakwe etilongweni. Ha, Nkosi Jesu, yilo setilongweni. Ngamanye amazwi, noma sewugula makhulu, you are still strong, you are still powerful, ngenxa yento evalelwe ngaphakathi kwakho. Nikhona bazalwane. Ngenxa yento evalelwe ngaphakathi kwakho. You are strong. You are powerful. You are untouchable. Uyangizwa kodwa uthi ngithini? You are untouchable. Na uyizwa lenhloko ishaya uyibuze. Ungagijimeli phanado kuqala. Uthi waphapha wenhloko. Ubuhlungu emzimbeni kabani? Who invited you in this body? Who allowed you to stay and take position in this pot in this body? You are not allowed here. Awunamandla phezu kwempilo yami. Nikhona bazalwane. Phakathi ejele. Kwathiwa kufuneka umuntu oyochaza iphupho. Akekho. Uthando likaBaba lwaqala ke manje lwasebenza. Kwathiwa banomkhipha azochaza ini iphupho. Fast forward laba ya abamphosa emgodini bamthengisa. Bamphosa emgodini bayamthengisa babulawa indlala. Lithi iBhayibheli base beyeza eGibhithe bazofuna ukudla. Sengiqedile ngiyathandaza. Lithi iBhayibheli wababona beseza bathi bona abambonanga but yena wababona bathi bona abambonanga ngeke bambambona ngoba where they wanted him to be God elevated him even in the midst of the storm. God elevated him even in the midst of the trials, even in the midst of the boundaries. Uthando lukababa belilokhe lumnarisha, belilokhe lumnakekela, belilokhe lumkhuphula. Kuvuleka iminyango, kuvaleka eminye, eminye evalekayo ivule eminye. Nikhona bazalwane? Don't worry about the doors that are being closed in your life. Njengoba ivaleka ikhona ezovuleka. Nikhona bazalwane. When they come, they couldn't recognize him, but he recognized them. That's why athi Davide yilwa Jehova nabalwa nami. Bayolwa nawe bagcine bangasam understand umuntu abalwa naye. Ngoba they won't recognize you. Nikhona bazalwane. Lubheka uthando lukababa. Lunamandla. Lubanzi. Lujulile. Alusiyeki. Luyasisibekela. Luyasifihla. Luyasilwela. Luyasivusa singasakhona ukuvuka. Lusenza senze izinto abantu bamangala ukuthi senza kanjani. Kanti sinobaba thina. Elithi iBhayibheli akalala akazeli. Lithi akavumi nokuba unyawo lwethu lushelele. Lithi uyasibekela ngamaphiko akhe. Nikhona bazalwane. Namuhla sewulifunile uthando lwabantu. Mawungalahlekelwa uthando lukababa. Luthole uthando lukababa. Luyaphilisa. Luyayiphilisa inhliziyo ephukileyo. Nikhona bazalwane. Lukulanda ku zero. Futhi lona luthi A B C D. Luqhamuka seli W X Y Z. Bathi awu kanjani? Ngoba besimile sonke la endleleni. Usidlule kanjani? Kanti alwabazi ukuthi uthando lukababa lusenzela kona. But above all bazalwane, okumnandi kunakho konke luyasithethelela izono zethu. Siyona imihla ngemihla uthando lukababa lusibaleli luyasithethelela izono zethu. So one thing that I want you to gain today, ngaphezu kokuba i-member of the church, thola uthando lukababa. Okuyothi noma sewubalindela abantu besonto ukuthi bavele mhla bengaveli, lufike luthi I am with you. Do not be afraid. Be still and know that I am God. I shall be with you wherever you go. Nikhona bazalwane. Thola uthando lukababa. Ngoba lona lodwa liyamangalisa. Lona lodwa lunamandla. Stand on your feet, we are praying. Kungenzeka ukuthi ngenxa yobude bendlela, kungenzeka nangezimo odlula phakathi kwazo, uthando lukababa ugcine wangasaluzwa, gcine wabona ngazathi luyakhetha, ngathi lwabela abantu abathile, wena lukufanelanga. But I'm here to say, go back to the love of God. Kumele umthande ubaba wakho, nawe uzizwele ukuthi uyamthanda ubaba wakho. After loving the church, the church is the wall, but this wall is surpassed by the love of God. Kumele ufinyelele kulolu thando, lolu thando olubanzi, olujulile. Namhlanje, as I will be praying, nginabantu abathi, "Mamfundisi, namuhla mangifinyelela othandweni likababa." If ukhona la umi khona, just lift up your hand. I want to pray with you. Nalothi, "Mina bengingasaluzwa lolu thando. I want this love to be revived in my life." Thank you. Funa lolu thando luvuselelwe empilweni yami. Ngame ngahamba bese ngiyahamba, bese ngilandela, ngiyaya esontweni ngoba ngiyaya, but bengasaluzwa lolu thando. I need this love to be instilled in me. I need this love to be rooted in me. Ngiyalifuna lolu thando lukababa. Na usaphakamisa izandla zakho, ngizakupha ithuba namhlanje, on your own way you are. Ubaba wakho uyakuzwa, lindele ukuzwa umthandazo wakho. Ufuna ukuzwa ukuyisola kwakho, nokuzinikela kwakho, nokuzibuyisela kwakho. Vula inhliziyo yakho bese uyakhuluma nobaba, ulalele umthandazo wakho. Pray where you are, pray. Thank Pray you, where you are. Jesus. Pray where you Thank you, are. Jesus. Uthando lukama ma luje ngola lemo. Pray where you are, pray where you are. Luma zi. Oh, Moya loyingcwele. Luyazeka, luyazeka. Thando lukababa, thando lukababa. Hey, labasaya. Njengola ithamathala bosi. Njengola lubanzi, lubanzi lu. Luyazeka, luyazeka. Uligxalaba elimanzi. Ungungqongqoshe wena wedwa. Uligxalaba ngqongqoshe. Wena wedwa. Baba, samukela uthando lwakho namhlanje olungakhethi, olungashiyani. Naba abantwana bakho ngiyabanikela esandleni sakho, Baba. Basinga, basingethe ngothando lwakho, bambathise ngalo, bangaphumi kule ngubo yothando. Kukho konke abakwenzayo bazizwele your presence. Labahamba khona bazizwele uthando lwakho. Kukho konke okwenzekayo empilweni, let them be reminded by your love ukuthi lona lodwa aluyekani. Thando lwakho alubambi isandla sabo mihla yonke yokuphila kwabo. La bangena khona ebunzimeni, bakwazi wena Jehova ukuthi ukhona, ungena kanye nabo. In the mighty name of Jesus, and the church say amen. Jesus.